Ingathi ungaphila uphumelela ukhona khona konke okwenzayo kube impumelelo. Kama kubasonic i-channel New Flick siyacela ukuthi wenze ukubalekela ukusubscribe nokulike nokuba imember yale channel. Uma member usuku uzobanikela ngemali engango-R9 kuya ngaphezulu depending ukuthi wena ukhethe ukunikela ngamalini. Sinayo ke ne-account number ongakwazi ukuthi unikele kuyona uma ukuthi ufuna ukunikela direct to i-account number esibeke lapha yana. Siyacela ukuthi nikwenze ube umkhubo omuhle ukunikela ikakhulukazi uma nisizakala, ngoba lokho kuyakhuthaza uma ubona abantu benikela ngoba uyabona lento oyenzayo bayayithokozela iyabasiza. But uma kuthulekile uyayibona ngathi ayishuthi awenzi kahle abantu abasizakala, uyabona. Kodwa ke sibhekela iphupho likaYuza ke kunama-alphabet amaningi nayo khona la ku YouTube comment section ungene nje wabe sethi ke ukuphupha kumntana wakho ashayiswa imoto akabingelelanga ke futhi akacela ngeke nokubuza ke uYuza lapha yabo entitled. Yes, that's how he or she feels ukuthi entitled nje ukuthi angabuza without ukuthi ebingelele, without ukucela, yabona. Kodwa ke sawuthini siphendula yena siphendula wena ukuthi wena kube siba ne-understanding ngoba yena vele uhlulekile, i-approach yakhe is very bad. So number 1, uma kwenzeka uphupha imoto kwabanye imoto isidalwa, kwabanye imoto iwuphawu lwenhlanhla nenqubekela phambili, iwuphawu lweinsiza ezizokusa phambili ngokwempilo. Uma uyiphupha ngenzeka uyiphuphe ngoba ivela njengesidalwa, ngenzeka uyiphuphe ivela njengeinsiza onazo izokwenza ukuthi impilo ibe iqhubeke, ezokwenza ukuthi uphumelele, ezokwenza impilo ibe lula. So ake sithi ke manje ke iyakushayisa, sithi number 1 noma uphupha ke imoto kuwuphawu lokuma ishayisa omunye umuntu, lusho ukuthi lowa muntu kumele asukume noma ke nimsukumele athole usizo ngoba ke ubhekene nezigadlo ezimbi zabathakathi. uJobe 13:26 uthi ke ngokuba ke uloba okumunyu ngami ungehlisifa lobuphi bobusha bami. Number 2, yenzeka futhi uma uphupha imoto kuba uphawu lokuma ishayisa omunye umuntu, lusho lo muntu uthunyelwa ngelwane abantu abamfisela okubi ukuze abe nenkinga empilweni yakhe. So kungenzeka uma ethunyelwa ngezilwane, ngento ezilwane, ngento engamabutho, ngento engamafufunyane, ngento whatever embi, bese bone guquzwa imoto noma umbone guquzwa imoto. 3, uma uphupha futhi imoto kuwuphawu lobe uma ishayisa omunye umuntu, lungabili uchaza ukuthi lo muntu mhlawumbe uzobhekana ke nolaka ley'dalwa zakubo, ikakhulu nzima ubeshayiswa imoto yakubo, yabona. Kusho ukuthi lolu laka ngenzeka lulaka lwakhona lapha yana ley'dalwa zalazalwa khona. 4, uma uphupha uthi imoto kuwuphawu lokuma ishayisa omunye umuntu, lungabili lichaze nje iy'nsongo, lichaze iy'nkulumo ezimbi nomsindo ongalungile othinta lo muntu. Ungenzeka uthole ukuthi lo muntu loshayiswa imoto kunomsindo la ezalwa khona, kunomsindo mhlawumbe kuney'nkulumo eziloku zemlandela ezingalungile zalazalwa khona, yabona, noma kuney'nsongo ezimbi zala ezalwa khona noma la ayidabwa khona, ngingavele ngathi ungqutshuzwa imoto. NgokaMathewu 10:36 nezitha zomuntu kuyakuba ke ngabendlu yakhe. uMikha 7:6 uthi ke ngokuba indodana idelela uyise, indodakazi ivukela unina, umalokazana uvukela ke unina sala, nezitha zomuntu ngamadoda endlu yakhe. Number 5, azivale ngokuthi futhi uma uphupha imoto kuwuphawu lokuma ishayisa omunye umuntu, lungabe likhombe ukungqubuzana okuzoba khona noma azobhekana nako ngenzeka emkhakheni wakhe. Makuwumuntu osuke sesebenza uthi mhlawumbe emkhakheni akona, ngabe webhizinisi, ngabe uyasebenza nje, uthola ukuthi kunomuntu azongqubuzana naye, ngenzeka kunesikhulu esithile esingahle kube nokushayisana kwemibono phakathi kwalesi sikhulu naye, yabona. Siyabonga kakhulu besibheka nje umuntu umeshayiswa imoto
kodwa-ke la uyuza ebebuzela umntanakhe, kodwa-ke ngicathi ukukhavekile la kuloko okungenhla. Siyabonga kakhulu wengane zakwethu. Siweni phansi namadolo